Baby. Baby phela hawu mfethu. Yeah, babe. Baby. Baby. Yeah. Hawu. Yini? Okay, sami, I'm sorry. Ne? Indaba ufuna siphinde? Hayi bo wi. Hayi bo wena hayi ngeke mfana wi. Uphinde. Hayi wena ngeke wena hayi wena ngeke nje waqala nje uqede hayi ngeke nje. Hawu, babe, singaphinda nje. Hayi wena nje uqedi. Meke waqala. Hawu, uyabona Hayi. manga wo, uyazibona njani ngijwayela kabi mina. Hawu. Hayi. Nina kahle nifunani namantombazane? Ha? So sinoba. Cha, nonke nje nabantu besifazane nifunani. Umuntu makuwukuthi uyashesha achithe nithi nina uyiqhude. Mase ngithatha phela isikhathi eside ngenza lento eniyifunayo ukuba imbongolo ke sokuthi uyakhala futhi uyajumpa manje. Hayi. Ha? Into ehambe. Oho, angisazi ukuthi ngifunani. Umuntu njengamanje makuthi ngishaya u2 minutes lo ofunayo kuthiwa ngiyiqhude. Mase ngidonsa phela isikhathi sengibuluke nembongolo umuntu uyaqhashwa uyabaleka manje ngitshela ukuthi mina ngiqeda ayi suka futhi. Ayi, Sala. ayi. Hayi dlala futhi uziphile. Oh, siphile. Hayi bo. Oh, Hayi bo. Hayi. hayi. Hayi suka. Hawu. Uyibo. Ngithola. Uyobaleka ngempela. Hayi suka. Angcono kabi asami. Hey mfowethu, hayi babheda labantu, babheda labantu mfowethu. Abantu umuntu okuvala iblog, ethi online. Bewoza phela mfethu. Bazohlala lapho eminyango. Is a not. Hayi. Hey kunjalo kabi yami man. Hey.